Ngizokhuluma ke namhlanje na okubaluleke kakhulu madeda okuthinta ingqinamba obhekana nazo bengabe umholi weqiniso noma bengabe umele abantu noma bengabe ukhonjiwe ngokwasemazulwini ukuthi emhlabeni lwela abantu yonke into iba nezingqinamba zakhona kuba nezingqinamba nje. So namhlanje ngizokhuluma ngezingqinamba obhekana nazo ngqo uma ngabe ukuthi umela abantu bese lezo ngqinamba lezo maseke ziba isikali sokuthi wena unteke kangakanani, kodwa awukwazi ukuthi ungathi mawulela abantu kunenqwaba yabantu abasuke befuna ukufeza inhloso zabo from ebantwini, bese uthi wena abantu abangayifezi inhloso bese ubeka izathu ukuthi ayifeze inhloso kanje. Lapho usuke uzobhekana nezingqinamba ezisemthethweni futhi nje ngokwasemazulwini, ingqinamba ezikhona ngoba phela lemhlabeni akubona bonke abantu abanepower yokwazi ukunderstanda imfihlakalo yasemazulwini. So abanye abantu bangagcina belwa nawe kanti umuntu uliswa ukuthi akasenayo indlela sebenza ngayo ngokwepower yasemazulwini. So ngizocacisa ingqinamba ke namhlanje, ngifuna nje uyizwe kahle le ngoba nawe kuningi ozokufunda kule topic yanamhlanje. Igama uBhaka, isibongo kanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uBhaka udakwe yini, ngingcweleke ebhukabhuqa imizi abafokazana ngothola lodwa ngamentshise ithuluza ngihambi nalo ngilifice nsemini uqhamu uqhakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabana ngunogwadobhadwa ikhulule ngumfoka makhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje? Wiqaphele futhi lezi zibongo zami ngabe ngizisho uma ngithi ngumafavuke njengedangabana kusho ukuthi into engekuyibona leli phansi kuthiwa ifile. Yes, zingaba khona ingqinamba kodwa kusalayo ngisuke futhi ngizokwazi ukuthi ngizinqobe lezo zingqinamba, ngisuke ngizodlula kodwa ngaba khona ama challenges. Lawo ma challenges kusuke kuzodlula ngoba umsebenzi wami ukulwa ngilwela abantu and alikho ilanga ekuthiwa ngale emhlabeni sengithatha isinqumo ukuthi angibalwele abantu. Okusho ukuthi wena ola kwi-King Bhaka page nala ku-King Bhaka YouTube unenhlanhla enkulu ngoba kuningi ozokufunda futhi akekho umuntu oyongivala umlomo ethi angabe ngisakhuluma ngoba vele bengabe uyindodana emazulwini, uyinkosi emhlabeni, usuke vele ubekela umthwalo ukuthi labantu abalwelayo basezigabeni ezahlukahlukene zempilo. Abanye ngampela they are from zero background, abanye ngampela they've got nothing at all, yabo. Abanye bakwi middle class of in status sempilo, yabona. Abanye futhi baphila impilo ekuma high class with high residential areas, with luxury cars, yabona, with luxury lifestyle and so on and so forth. So njengoba ngila mina labantu ngibamele kuma level ahlukahlukene mase sikhuluma ngalomkhakha waka spiritual, because umkhakha waka spiritual it's something that wena at home that you cannot predict ukuthi kusasa kuzoba nje phambi kwakusazoba nje. Kodwa into emnandi ukuthi power mayisilwela yona, ngeke ngiyibone ipower yasemazulwini mayisilwela abantu mangabe sebehlukumeze kakhulu, kuvele kushintsha umhlaba, kuvele kufika izulu, kuvele kunemvula, kuvele ngalawuleki lutho, kubhidlike amabhilidi, kubhidlike izindlu zabantu abanezono, kubhidlike izindlu zabantu yabo, kwenzeke lokho nalokho. uNkulunkulu bengabe sezilwele, uNkulunkulu expose noma ingayiphi indlela uNkulunkulu, yabo, ngoba emhlabeni mawuyibambe kahle lento bafethu, because mina angifundi ngelinye ilanga kuthiwa khona into ekudidile, yabo. Nje emhlabeni mfethu bengabe kulomkhakha waka spiritual uhloniphe idlozi okuyizidalwa zakho, noma singathi wena okholwayo sithi mawuhloniphe nje ingelosi okuyizona ezibekelwe ukuthi azigade wena, uyabona, noma uhloniphe nje idlozi. Mawu understande le nqubo yedlozi bese uyayi-understanda ukuthi idlozi lakho alifuni nawe, u-understande futhi ukuthi kuhlukene kabili. Uyabona bengabe unekhaya mfethu, usekhaya, ekhaya lakho zu2 into ezenzakalayo.
ama spirit asekhaya lakho awu2 khona lama spirit mfethu akulwelayo angafuni nawe ngicela ungibelieve ekutshela yona khona angafuni nawe osinde engozini mfethu wasinda bethu uzofa wasinda bethi bayakuvala wasinda bekuthakatha wasinda bekudubula yilawa angafuni nawe mase kuthi phakathi futhi ekhaya khona nama spirit asengene ngokwenqubo yabathakathi angena ngokwenqubo yomuntu omlande wathi akazosebenza ekhaya kanti akaqonda ukuthi uzokwenzani afaka izinto wayiyena ezimdidayo wake wayithatha imoto yakho uthi uyisa kamakhenika okuthi uyakwazi ukukhanda umakhenika vela ayibulale imoto yakho yakenzeka into enjalo umakhenika vela ayibulale nake namthatha umuntu wakini egula kancane nimuse enyangeni afike enyangeni agule kakhulu more than before isho ukuthini lento isho ukuthi kunama spirit mfethu asebenza ngokuthi akuwona kwalekhaya ama spirit ani izilwane zizophazamisa inqubo yokuphila kwalekhaya uma ngabe sezingenile izilwane zibheka umuntu ezizosebenza ngaye ekhaya nedlozi libheka umuntu elizosebenza ngaye lo muntu onokuthula ekhaya usetshenziswa yidlozi longazwani nomsindo yidlozi lo muntu onomsindo olwa njalo phatha uyakususa ukushisa phatha nani untekenteke loyo untekenteke and angayishonisa phansi yonke lenqola yalomuzi bengabe ninganakile leyo muntu nezilwane mase ifuna ukufeza indloso zakhe zisebenzisa yena umuntu bengabe sekuleso sigaba sokuthi uyasebenziseka hayi ngoba nayifuna naye uzibone sethukuthela uzibone selwa uzibone senjeya uyasebenziseka wena umuntu osebenziswa yidlozi ungavumi ukulwa nalomuntu mawumbona ukuthi usengena olakeni lakhe usenza umsindo ongalawuleki vesane mfethu ehlisa umoya uyiphuzela amanzi uhambe uzilalele lento ekuyena izokwehla mayisiyehlile khuluma naye ngeke mfethu ukhulume nomuntu bengabe kusanyuke umoya wobulwane within yena ngabe wesilisa ngabe owesifazane makusanyuka umoya wobulwane ukukhuluma ngoba ekhaya zikhona izilwane sezikhona lekhaya ngoba hayi leli khaya bonke abantu bayalithanda njengoba nizaba kanje bakhona bazama ukuthakatha bakhona abangani abanihlekisa inhlinini bakhona abangafuni ukubona impumelelo so bakhona abacupha izinto zabo ukuthi azoshaya lekhaya likhona futhi idlozi elivikayo ingakho nisalala nidlile idlozi liyalwa lifuna ukuthi nenze nifuna niphumelele kuleso simo esinjalo noma mfethu ungafunda kanjani noma ungaba yijudge enkantolo noma ungaba upresident noma ungaba yini within your household akhona ama spirit alwayo uma ngabe ke sekufika umuntu ofana nami ke njengoKing Bhaka umuntu oyiunderstandayo lenqubo khumbula inqubo yasemazulwini mfethu isebenza ngendlela yasemazulwini ingqinamba ziba khona kodwa usuku uzonqoba inqubo yasemazulwini ayisebenzi ngendlela yasemhlabeni into ezu2 uma ngabe owasemhlabeni ngampela ungayiunderstand power uzosebenza ngendlela yasemhlabeni uma ngabe sewumuntu ofuna ukunqoba ngoba spirituality usebenza ngenqubo yasemazulwini ngoba emazulwini isinqumo osithathile awusijiki kufanele usimele isinqumo osithathile mawuthe ngiyayithanda lengane yabantu ngizoyishada kufuna ugcina uyishadile mawuthe lento engiyiqalayo ngizoyimela ifuna uyiqala uphinde futhi uyimele ingqinamba izosuka makuthiwa ubhekene owasemazulwini wena ubhekene nomuntu wasemhlabeni owasemazulwini ubhekene nomuntu wasemhlabeni unepower yasemazulwini ubhekene nomuntu ongenapower nabangena power bayabhekelelwa lemhlabeni ngoba awunayo ipower yokuyilwela awunayo ipower yokucommunicate namazulu awunayo ipower yokucommunicate nezidalwa zikulwele kodwa ngoba siphila emhlabeni olawulwa uhulumeni nawe ongena power uyabhekelelwa kuthiwa enza njani kuthiwa mawubona ukuthi khona into exakayo hamba uyenkantolo uyovula icala the dealing court ikulwele kodwa le court ezokulwela lo muntu lapha yakho magistrate noma lo yamuntu ongishushiso lapha ya lo muntu uyamhlonipha uNkulunkulu naye before eze ecourt uqala athandaze uNkulunkulu okusho ukuthi wena ngoba unayo amandla sewuzoncika kumthetho sewuzoncika
umthandazo sewuzoncika edlozini le-magistrate ukuthi magistrate ngicela ungilwele. Okusho ukuthi ngoba usuncike edlozini le-magistrate kumele uyihloniphe i-magistrate. Ngoba usuncike edlozini le-court kumele uyihloniphe i-court ngoba yindawo iyona ekwazi ukulwela inkinga ezikehlulayo. Iqala phika ingqinamba, ithi ingqinamba ngoba nawe ulwelwa i-court. Tshela abantu iqiniso ke nawe ukuthi umuntu benenkinga, let's say mhlawumbe umfundisi, tshela abantu iqiniso ukuthi umuntu benenkinga akangatheli wena. Akenze njani umuntu? Akenze lento yenzayo nawe. Mawukuthi umfundisi, mawunenkinga uyahamba uyobika ecourt. Tshela abantu iqiniso ukuthi awunawo amandla okusiza into esizayo icourt. Ukuze abantu bangagcini bemosha imali, benika abaprofeti, benika abathandazi, benikani ngoba befuna ukusizakala. Aka understand umuntu ukuthi manginenkinga mina ngizoya enkantolo. Kodwa bengabe umuholi weqiniso, bengabe unenkinga, uxhumana noNkulunkulu, uthandazele zona izinkantolo, uthandazele bona abameli, uthandazele abashushisi ukuthi lapho bekhona emacaleni abawaqhulayo uNkulunkulu namadlozi akabakhosele. Wena besulwela ukuthi akube nobulungiswa, angabi khona umuntu ozokhala ngenxa yakho. Angabe khona umuntu ozo-exploiteka ngenxa yakho umfundisi wami, ngenxa yakho umbishop la ukhona, ngenxa yakho nyanga yami la ukhona. Mangabe ukuthi ngempela mfethu uyinkunzi ikambishop kodwa bengabe unenkinga ye-court, tshela abantu ukuthi awunawo amandla okubalwela i-court elwelayo. Kodwa bengabe unenkinga ukwazi ukumemeza edlozini, ukwazi ukuphahla, zikwazi ukuphendula idalwa, ukwazi ukushintsha isimo sezulu. Tshela abantu ukuthi abeze kuwena ngoba wena amandla uhamba nawo akwazi ukuthi ngesikhathi kuneyinkinga akwazi ukuxazulula. And lezi zinto zifuna sibafundise kahle abantu ukuze ngelinye ilanga ngingabonakali mina ngibhaka ngithi ngizokulwela kuyaba kusasa sengiyagijima mangabe senginenkinga mina sengiyagijima ngiye court. Uma ngabe uyinkosi ke, let's say uyinkosi noma umholi noma uyileader, unengqinamba yani yokuthi labantu basemhlabeni ezinye izinto oyishoyo zizobanyathela, ezinye ngeke bazi understand ngoba vele emhlabeni kugcwele ubugebengu. Mawulwisana ubugebengu, izigebengu uzonyatheleka. Mengabe ulwisana nokungalungi kwezwe, abenza izwe lingalungi bazonyatheleka. Uma ngabe benyatheleka bazogijima beye enkantolo. Uma ngabe enkantolo wena mholi yonke information uyithole emazulwini. Napa sebeye enkantolo, sekuthiwa enkantolo, okay ke utshela ubani ukuthi kunje uzosho yini enkantolo ukuthi ngitshela uNkulunkulu. Ngeke uzoyisho leyo. Kodwa funa wenzeni? Funa uthi baba, njengoba lo mntwana esengibekela ziveze baba. Uzoziveza inkinga mase iveza uNkulunkulu akayivezi namhlanje. Uzoyiveza shosho ngelinye ilanga. Yingakho kuthiwa mina ngumafavuke njengedangabana. Awungijaji ngento eyenzeka manje kodwa ungijaja ngento eyenzeka kusasa. Ukuthi kusasa njani? Awungijaji manje ngoba mina konke ngiyakuthatha okwami ngikubeke eNkulunkulu. Alikho ilanga la uzongibona khona ngithi ngisaya kovulela umakhelwane icala udla indawo yami. Ngeke ngikwenze mina lokho. Alikho ilanga uzongifica ngithi ngisaya kovulela umfundisi othile wesonto elithile icala. Ngeke ngize ngikwenze lokho ngoba yinda konke ngikubika kuNkulunkulu, ngikubika edlozini, ngikubike kwipower. And ngiyazi ukuthi ngisho la bekhona abaholi bezwe, ithina ekufuna sibathandazele, ithina ekufuna sibanikeze idolo ukuthi uNkulunkulu uyaphendula, ithina ekufuna sibaqinise njengabaholi ukuthi ayikho inkinga engaphezulu kwamandla akho. Ayikho inkinga engaphezulu kwamandla akho. Uma ngabe ubekele ukukhuluma amaqiniso kanti wakhuluma kubantu abangaqondi, vele sizoba khona ingqinamba ngoba ngisho uJesu Kristu waze wanqamlezwa ngoba ekhuluma amaqiniso. Ngoba ekhuluma amaqiniso and elimele iqiniso, waze wanqamlezwa, waze wagwetshwa uJesu Kristu. Kodwa mayisegwetshile waba unogwaja obhadwa ikhulule, bathi bemgweba kwabe kudabuka indwangu yekhethini, kwaba kushintsha isimo sezulu, kwabe kwenzeka lokho kwayima bethi hey ngempela lo muntu indodana kaNkulunkulu. Ngisho uMandela waboshwa iminyaka. Uboshelwani? Ukumela nje iqiniso. Mfethu, ukumela iqiniso akuyona into elula.
angifuni ukuqamba amanga ukulwela abantu njengoba nginilwela akuyonto elula and ngiyohlala nginilwela bafethu ngenhlanhla ngoba makukhulunywa ngento ethinta inkonzo ngifithi ngeke mfethu ubaqola abantu ucashe ngendaba yaka spirituality khohlwa baba ngeke ubaqola abantu kuphinde futhi makukhulunywa ngento ethinta into yobunyanga ngifithi makukhulunywa ngento ethinta impilo ngifithi sengenzela nawe la ukhona umuntu oyisazi somthetho ula ukhona mfowethu ube kuNkulunkulu la ukhona amandla semazulwini uma ngabe uzosuka uhamba uye court qala ukhuleke kuqala umemeza idlozi lakho umemeza uNkulunkulu wakho before uye kulecala leli oyobhekana nalo ngoba nalo muntu lo owenze leli cala unabantu emhlabeni abamsupporta right noma wrong noma injalo uyabona so nawe la ukhona mfowethu uhulumeni upremier la ukhona uMEC uyiminister upresident bafowethu uNkulunkulu oqala ngoba mawumholi wabantu baba bayaza bepolitiki kwipolitiki nje khona umkhubo khona la kuvele kuvulwa amacala ngekho ukhandelwa itulo baba kubekwe lento ukuthi beke wadlula ngakhona sekuzothi uwena bayaza bepolitiki indaba baba holi bakhandelwa izinto ezingekho kodwa noma ukhandelwa lelo tulo mfowethu azi ukuthi njengoba sikhona thina so walking Bhaka ngoba ka spiritual sokwazi ukuyilwa yes ngokwenkantolo ngenze inkantolo isebenza ngamaphepha isikhathi esiningi inkantolo isebenza ngobufakazi obulitha kanje uyabona ngoba enkantolo bangawini kodwa ngoba semazulwini njengoba ekhandela uzungu baba ngeke bawini okusho ukuthi ifiso zabo ngeke ziphumelele bafowethu ngeke uma ngabe umile edlozini njengoba betha uphela umuzi wakini umile edlozini umile eNkulunkulu ngeke mfowethu uphela umuzi wakini njengoba bethi ngeke ube namali into zakho azibhede ngeke zibhede mangabe kuthiwa ungawakhuluma amaqiniso feza vala yonke into thula mfowethu ngiyakutshela uma ngabe uyazi into oyishoyo akufanele uthule ngoba njengoba manje kwi social media la into eyenza social media into esiyibonayo ifuna siyiqondise bafethu ngoba into ebalekile khona isizwe kodwa into ekhona akuxaxwane namuntu kodwa kufakanywa endleleni nawe la ukhona mfethu ngokwepolitiki la ukhona mfethu ngekomnyanga mhlambe ezinyi izinyanga ezingaphansi kwakho zizwe amandla akho sezithi zithakathwa wena qina mfethu zizwe ipower yakho lapho wena qina mfethu ume edlozini ume eNkulunkulu uyabona ngenzeka mfethu ukuthi umholi womdabu la ukhona manje uyazizwa izigi awukazi mfethu noma ungaba induna ungaba inkosi awukazi ungazabaziswa ingqinamba mawumholi nje usuke uzoboshwa ngelinye ilanga ngoba umile akufuneki iqiniso omalema sebegqibhe kangaka enkantolo mawucabanga sebegqibhe kangaka umsholozi iformer president isigqibhe kangaka enkantolo kodwa ngempela mawungaqhathanisa isimo ebesiphilwa ngaphansi kobuholi bukamsholozi uyakhumbula ukuthi hayi kwaba mnandi until badlala ipolitiki yakhe you understand kwaba mnandi angisho ukuthi njengoba kukhona upresident amaphosta akukho kumnandi kukhona kumnandi kodwa sometimes into emnandi iyagqibeka into esuke imbi njengamanje lento i-yellow shading igqiba konke okuhle okwenziwa upresident okhona lento e-shading ivele ididisa izimdidi ngisho naye ucurrent president ubona naye akayifuni lento ngoba vele iyadintana uyabona so vele mawumholi mfethu usuke uzodentwa kodwa into odentwa ngazo kusuke kufezwe inhloso kodwa bengabe umfundisi akubukeke umfundisi eyecourt ayibukeke nje lonto ningapha labafundisi kwaphela nani niyakhala uyabona isuke nidlalela nje bengabe nithi content kwazo ukuyivika yabo akubukeki futhi inyanga yecourt akubukeki angiphiki zingaya phela ngoba suke zibhekene nomuntu omkhulu kunazo ziyabona hey nange engipitshisa nange engithi nange ingaya koceba kodwa akubukeki uyabona akubukeki bafethu ngampela ikhansela eliwumholi seliye court liyobika ingane yalo ecourt ukuthi awubandla kunonobhala la ewardini yami ongimiseka akubukeki ifuna nenzeni uyikhansela hlala phansi nenhlangano yakho mama uyi-ANC hlala phansi nenhlangano bika udaba i-ANC ayixazulule le nto kungaze kiwe court ungaboni base kuphuma abantu benhlangano sebe off ramp sebeye court sebevukela inhlangano lapho sebevukela inhlangano sebeshila ukuthi inhlangano yethu
ayithembekile within thina izothembeka kanjani kwipublic mase bethi bona ayithembekile within thina siyarojwa sama comrade bekumele ngene lo kangenile uma ngaba ama comrade ekwazi ukurobhana wodwa umphakathi uzorojwa kanjani ke lapho akubukeki kuthiwa nathi IFP iyisana yodwa ecourt bangayenza nje lento bafethu kodwa thina bantu abanikiwe le power abanikiwe wisdom akubukeki owe IFP ume ngapha omunye ume ngapha kuthiwa hayi imina bekumele ngibe ukuthi manikwazi ukurobhana nodwa umphakathi lovikelwe yithina nizokwenzani akubukeki izazi zomthetho sezixabana zodwa abashushisi sebelwa bodwa sebeyisana ecourt ngoba nabo bayisana ecourt akubukeki ama magistrates eseyisana wodwa ecourt ukuthi lona wenza ukuthi akubukeki ifuna kuhlalwe phansi kulungiswe liyonto within akubukeki ngoba usushilo ukuthi khona ubugebengu obukhona obula abukhona mangathiwa nje nathi DA isana ecourt esishilo DA ukuthi within thina sinobugebengu even sisodwa siyarobhana uma nirobhana nodwa bafethu umphakathi nizowunyisa akubukeki bafethu angiphiki mandlala ipolitiki ungayidlala igame erafu kuzakwenu umplothe umenze isicebo uthi kunecala elikhona ingekho kodwa leyonto identa isithunzi senhlangano uma ngabe uyinyanga ke akudenteki umnyanga because la eminyangeni umuntu nomuntu uyiphilela ngepower yakhe leminyangeni umuntu nomuntu nje uma yimela umuntu nepower yakhe la ngenhlanhla leminyangeni mawugijima ko court usukudenta ipower yakho ngoba makufika abantu awucabange mangafika umuntu athi umuntu ngizohlola umhlolele uthi hayi khona umakhelwane owenza ukuthi nokuthi wathatha into eminyama wayigqiba nje avela suku umakhelwane athi ngiyovula icala ithele inyanga khonto engayithatha la izophendula ithini inyanga lapho ngoba eshile ethi umakhelwane isiyafika ecourt izophendula ithini bafethu ngiyacela sikhulisaneni uma ngabe umuntu aka spiritual caca ukuthi oka spiritual bafethi mangabe umuntu wasemhlabeni caca futhi ukuthi umuntu wasemhlabeni ngoba nje wasilaba bafethi into ebalekile ukwakha isizwe and mina ngiyohlala kimele uNkulunkulu mina ngohlala kimele idlozi lakho la yakhona amadlozi enu ngicela azi ukuthi khona uKingba mina ngiyobamela koze kulawule ukuvuleka komgodi mase ngiyangena ungakavuleki umgodi ngangena hayi mina ngoba mina ngisazobamela bafethu njoya namanje nginimele ngithi mina bafethu akekho umuntu ozonirobha ngabe unirobha ngesigubhu fuck off amabhathanathi fuck off indaba zamabhathanathi ngezidlala inyoni la fuck off baba ngampela mfethu ungakhipha imiliyoni uthi uthenga ibhathanathi fuck off baba lapho nawe futhi mawukuthi mfethu ukhipha imiliyoni uthi uthenga isigubhu nawe uyisilima wanawe lapho ukhona uthenga into umuntu angekakwazi ngampela ukuyimela mawuthi kusasa mfethu ngicela kubuya imiliyoni lami ngoba lento ayingisebenzeni ovela athi hayi ithathwe idlozi lami elithathile uthi ngicela ukubona idlozi lakho athi hayi ayiphuma isidlozi ayikho lonto bafethu ayikho lonto umuntu ufuze bengabe mfethu uthe uthi uyamsiza wahluleka umsiza uyabuya uthi awumsizanga ikuphi inkinga ngoba uthi awumsizanga uyazi uthatheni kuyena akathi awumsizanga uthi awumfethu ukwenzile 1 no 2 no 3 athi uthi hayi ngoba awusizakala ngafethu kulungile ake sizame kanje uplan B nizame naye uzovuma still angisizakala hayi mfethu bengithathe malini kuwena u50,000 hayi ngiyakubuyisela u50 wakho ngoba vele bengiqonda ukukusiza hayi ukugebenga mina ngisho lo vangeli mina bengiqonda ukukusiza mfethu hayi ukugebenga hayi ukuthi manje uhambile u50,000 umuntu akasizakalile umuntu uyakhala how about ingane zalomuntu othatha imali yokugcina wayinika wena ngampela bafethu babhubhile abantu bengaqolwa ezinye izinto beqolwa zinyanga nje babhubhile abantu bengaqolwa ezinye izinto beqolwa abafundisi bafethu masingalikhuluma iqiniso ubani uzolikhuluma ukhumbule bangithi zinyanga angisho ukuthi zonke
ngoba ngempela zikhona bafethu ngingakufela bengishoyo zikhona izinyanga ezinawo nembeza bafethu zikhona umehluko zicashile aziveli kodwa la ngoyiveza khona konyiwa ngelinye ilanga zikhona bafethu izinyanga ezinawo nembeza inkinga lezi ezivelayo azinawo nembeza azinawo nembeza lezi inyoni madoda azinawo nembeza bafethu bakhona abafundisi nabantwana baNkulunkulu ababafundisi abanawo nembeza ngabe ngiqamba amanga ngathi bonke abafundisi bazigebengu bakhona abanawo nembeza kodwa inqwaba bafethu ayinawo nembeza inkinga wena osekhaya awukwazi ukuhlukanisa ukuthi utsotsi lo akuyena utsotsi until uhlale kule channel kancane mina ngizolo ngikufundisa ngalezi zinto ngizolo ngiyithinta lezi zinto bafethu alikho ilanga okuyothiwa mina ngihlale nginganifundisa alikho ilanga baba ekuthiwa ngihlale ngoba hayi ukuthi la ngizolwa nomuntu kodwa ngiexercise ilevel engikuyona nepower futhi enginayo ipower enginayo ethangweni abantu buka nje ngomhla ka3 so besiphelele sonke sihlangene lana kusuka ngisho nesinedolo ngiyacela mfowethu nawe olana nawe ongenawo makhanda phumelela ngomhla ka3 and ikhona indaba ezimnandi engiphathele zona bengithemba ngithenge inkomo eziwu3 ngeke ngize kuphekwe cha ishintshile lento khona inkomo eziwu3 khona inyama yenkukhu khona imathini kuzophinde niphekelwe futhi kophinde kuphekelwe ukudla kwakhona kobe gijima kuhamba kanje uyabona akekho umuntu oyophuma engajabulile konke lokho kuzokwenzeka kule mali engiyishile ngithe ungene esangweni khona ama celebrity and aya ede usuku nosuku ngisazoyiveza ilist obu enjoy umculo ngale mali engiyishile ukuthi yongena esangweni konke kobe kwenzeka mangabe unomakhanda uyobona futhi konke sekuyiwa lapha emanzini mangabe uzongena kule nkonzo leyo ukuthi ke manje sesiye emanzini ngoba abantu abaningi abakunderstand ukubethela hamba kanjani ikhaya alibethelwa umuntu wangaphandle libethelwa umuntu walikhaya mina njengephawa kumele ngikutshele ukuthi enza kanje mase kuba ubaba oyobethela ikhaya lakhe uma ngabe kunezinto eziyingozi ezizosetshenziswa mhlawumbe ezifana imimese inaliti ama-razor nani ayifakwa ngaphakathi egcekeni leyonto ifakwa ngaphandle kule game ke laba esasibethele nabo ngokudlula so besicupha ngalezi zinto ke lezi ngifuna ukubakhombisa ukuthi makuthiwa liyacushwa yini so besicupha ngalezi zinto eziyingozi ke manje ngaphandle kwegceke umuntu oze ngobubi ngeke kufike ngisho ukuthi athinte igate lapho othi befika nje ezumzimba umshiya emva kalokho uyothi bengabe sephinde emuva kophela insukwana izibhobo ezobe zimshaya ngokuthi ubeze ngobubi endlini yakho kodwa leyo nto yenzelwa ngaphandle bafethu ngiyacela lapho nikhona izinyanga zami nina bafethu enazi ukuthi umuzi womuntu uyaqiniswa umuzi awufakwa into eziyingozi ngaphakathi egcekeni ngoba igceke indawo yedlozi leyabantwana balikhaya izinto eziyingozi zigcina ngaphandle kwegceke ngaphakathi yes kuyabethelwa kodwa kunendlela ekubethelwa ngayo ekuthinta imali emhlophe khona indlela okwenzeka ngayo ngoba into oyitshala ngaphakathi iyamila so akumile into ezobe usizo einganeni zalekhaya ukungamili into ezothi mayisiphile enganeni ivele ishintshe ingane idawutshwala ishintshe ingane idutshulwe izigwazane zodwa into enjalo ezangaphandle ezalabantu abafika bezoma ngaphandle kwesango lakho bengazi ukuthi bamilini kodwa laba abangaphakathi mfethu abavikelwe mase kutshalwa impumelelo kubona yilokho esobe sikwenza ke nalabantu abazobe bekhona lapha yabenomakhanda ngomhla ka3 kuJuni wena nje mfethu ongena amakhanda nonke ningizwayo ngiyanimema nje kubuningi benu phuthumani nje nifike bafethu kuyobe kumnandi niphathe okhula box benu omnento zele eziphuzwayo kusekhaya la kwayisho ingoma yathi kusekhaya la bafethu kuyobe kumnandi obevaliwa amasango akekho umuntu oyobe kuthiwa mhlambe uyabona imoto zobe ibhake ngendlela yakhona ngendlela enginithanda ngayo all over wena mfethu onomakhanda uzani bashonini labantu ababenika abantu igubhu ukuthi bonke abantu abale igubhu abeze bashonini ngoba phela funa kuye kushiwo lokho
ukuthi bonke abantu abathatha igubhu zami ngo1 million nango 5 million nango 3 million nango 100,000 abeze bonke abayithatha igubhu abeze ishiwo nini le nto ishiwo nini le nto ngoba phela kufuneka kushiwo ukuthi abeze and bengabebeza futhi kushiwo futhi ukuthi asibeze ukuthi bathini ngeke ishiwo le nto ngoba kuyaziwa ukuthi babeqolwa ingani nje ngithi mina ngizoma kodwa hayi ukuthi ingqinamba ke zibe khona cha zizoba khona ngoba amandla enginawo ngithi mangikhuluma utsotsi dlala ibhlukwe mangikhuluma la yekhona utsotsi uthi utsotsi kakhikenibhoboza noma utsotsi usugujana noma utsotsi oyinyoni noma utsotsi oyimpatha kodwa mangikhuluma la yekhona utsotsi dlala ibhlukwe ngoba sekhulumile umzana ngiyazi futhi ukuthi ngoba mina ngikholelwa kakhulu into esuke isishiwo esigodlweni nento esuke isishiwo ngikholela kuleyo nto mina ingakho mina ngatshela abantu ngathi awukho lo yamcimbi osebuthi mabhida laba bephelele bonke osigujana ngathi awukho lo yamcimbi osemabhida ngathi awukho awucabange kuthiwa wavele wasuka la mfana wehlela umcimbi wathi ngisaye enkantolo ngifuna uKing Bhaka asho ukuthi ukushiswa yini ukuthi umcimbi awukho ngoba mina ngikhona ngazofika ngithini enkantolo ekuthiwa nje le mfana wahamba enkantolo wathi uKing Bhaka nangu ethi umcimbi wamawukho kodwa mina ngazi ukuthi ukhona awuthi nje enkantolo ngangizofika ngithini ngangizovezana ngoba ngangitshelwe esigodlweni le kwathiwa ukho umcimbi ngayimela leyo nto na umbuzo waba khona awubanga khona uyawabona amandla asesigodlweni angakanani adlula ukusa kwabantu basemhlabeni isono bandla abantu abasuka all over nezinyanga amadoda asuka all over osigujana laba besuka all over nosigujana besifazane beza sheme bethi baze emcimbini uNkulunkulu wami sebeme kanje nkosami namakhaza njeni umfana usedale enyinto kodwa ngishilo bafowethu ngishilo and ngisazoqhubeka bafethu ngisazoziqwashisa izinyanga zami la zikhona and ngiyoziqwashisa izinyanga nazo size zijabule ukuthi cha siyabonga ukuba khona kaKing Bhaka so ngizoziqwashisa nazo izinyanga zize zibone ukuthi angilwi nazo kuphela sifakana endleleni ngoba mina ngiyayiunderstand ilevel yabo abanye babo futhi ngiyazi khona abathuli nje khona izinkunzi mina engizazi kahle mina ezikhona kodwa awuyibone lo zikhuluma eziyazi into ezenzayo ezikhona sikhona hayi ukuthi azikho inkunzi mangathi mina inkunzi azikho ngabe ngiqamba ma zikhona ngiyakwazi ukuzibona futhi ezinye ziyabona ukuthi hayi ke uKing Bhaka uyinkinga madoda ziyasho sithi hayi uyinkinga uKing Bhaka uyakwazi ukubona izinto ngiyabonga abafowethu lana ikhona bakhona futhi abaprofeti abashotha hayi uKing Bhaka uyinkinga bakhona futhi ngisho odokotela by profession thola udokotela ufunda uqedile kodwa khona ama challenges uthola ukuthi politician inayo yonke into ayicabanga kodwa khona ama challenges ifelwa yimoto uqhufu lo muntu ufundile mhlawumbe udirector mhlawumbe uyona yonke into yini impi yaka spiritual mfowethu lapho ukhona mhlonishwa la ukhona impi yami leyo ayiyona yasemhlabeni wena ngichathe ngempi yasemhlabeni vele mina ngizele impi yasemhlabeni angizele yona angizele mina ngokomthetho akuvumeleke ngisho ukuthi mina ngisaye enkantolo kodwa mase kuthiwa ngifike ngizona futhi mangifika khona angikhulumi kakhulu mfowethu ngithule mangibuzwa ngisho ngithi hayi amandla kaNkulunkulu engihamba naye ngihlonipha wona kakhulu nenkantolo futhi ngiyayihlonipha nenkonzo futhi ngiyayihlonipha nezinyanga futhi ngiyayihlonipha ngiyantshela mangabe nje mfowethu wazi ngisho uJesu Kristu baba ngeqiniso lakhe hey wazi waboshwa ngeke ngithi mina wanifela ngoba akona ufa lokho kusuke demonstrate ipower lapha i-demonstration yepower leya lokho kwenzeka kuJesu ngeke ngithi ukufa i-demonstration yepower ukuthi bonani ukuthi nidila nobani i-demonstration yepower ngeke ngithi mina ukufa kodwa
kodwa ngathi ngoba bambopha bamkhipha ngamathe bamshaya ngingasho ngithi wakuboshelwa ngoba ngisho uMandela kuyejele afika sihlale ejele aphinde esejele futhi kujike bona futhi bamcabangele baphinde bamdabukele bamhlalise kahle bona futhi kade bethi bama i-demonstration yepower ipower isebenza ngenye indlela bafowethu kodwa bonke la bekhona abangayi-understand lenqubo siyabathandazela nawe mfethu lapha ekhaya umuholi wekhaya azi mfethu ukuthi sikhona ingqinamba ekhaya lakho ozohlangabezana nayo ngelinye ilanga uyovukelwa ingane yakho ngelinye ilanga uyovukelwa unkosikazi wakho kanti ngelinye ilanga uzovukelwa umfowenu kumele wazi ukuthi konke ukubika edlozini lakho mfowethu kodwa bengabe sekuphuma endleleni unelungelo lekuye enkantolo nina i-level yeni emakhaya iyanivumela ukuthi niye emacourt ithina esabaholi beqiniso esingavumelekile kuthiwe siyaboceba ecourt asivumelekile thina awucabange nje sengifike epolice station ngithe ngizobika manje nakhona umuntu ongihlupha kabi la kade lisacabanga ukuza kumina iphoyisa lizofuna usizo libawucabanga nakho ngiyabika ephoyiseni ngizovula icala khona umuntu ongixhaphazayo lelo phoyisa engivula kulona lophinda lize kumina awucabangeke sengiya nje ecourt ngiyobika la nkosi enkantolo nginenkinga enje leyo nkosi enkantolo engikhuluma nayo ngizobika mawucabanga iyophinda ize kumina ngeke izize ngoba isibonile ukuthi ngiweak khona ezinye izinto ngathi mawuzenza wena uthi uyalwa kanti ukhombisa i-defeat uthi uyalwa kanti i-defeat bafethu wafihlena amandleni isinqumo sithathile mfethu njengoba mina ngasithatha isinqumo ukuthi uNkulunkulu nedlozi lami mase ngihlonipha abantu abakhona emhlabeni mase ngiyabalwela abantu ngeke ngikushintshe lokho khohlwa ngisho ngathathwa kuthiwe ngiyoboshwa eRobben Island ngothi ngibuya ngithi ngilwela abantu ngeke ngivimbe ukuthi kuthiwe ngiyaboshwa eRobben Island ngeke ngivimbe makuphoqa ukuthi ngikhulume into kubantu abangayiboni ngeke ngisho ngayo ngeke ngivimbe ukuboshwa ngabe nginamanga hlaza into engikwazi ukuyivimba kwamanje ukufa ngeke ngisegife ngoba ukufa ukuchitheka kwegazi igazi lami alivumelekile ukuvele liphalale noma yinini kodwa mangathiwa ngiyoboshwa eRobben Island sekuqhamuka umuntu wathi uyangibophisa sekusuka umfazi wami la wazothi ngimdlwengulile umfazi wami abike leyonto bethi bayabheka ngempela ngeke ngamnyise ensukwini ngizoyithini leyonto kanti usethe kiwe ngayithini leyonto ngayithini nakho sengijikela usujikela umfazi endlini wowakho usethathe u1.5 million wathi ake uvele ukuthi lento dikudlwengulile akakusho umfazi kodwa ke mawunenhlanhla kwaba umfazi ohlonipha amandla akho nogcobo lakho ngekayenzeke lento umfazi bezohlonipha amandla akho ahlonipha ugcobo lakho akasoze akukhaphela khumbula ukuthi uJesu ukhaphele ubani ukhaphelwe abafundi bakhe ekade bathemba ngezinga eliphezulu kwayibona abamkhaphelayo lento baba yokuboshwa into engeke uzibalekele mfowethu into engeke uyibalekele into engenzeka nje leyo kodwa into engelula yenzeke ukuthi kuthiwe nathi igazi liyaphalala cha ngeke ngithi vele laphala ngithi ngiyaphuma la thiwe khona inyoni evele yangisakaza ngo8 bullet la cha lokho angivumelekile angiphiki zingaplani inyoni liyonto zingayiplana kodwa ngeke zikwazi ukuyenza zingayiplana nakho nje enye yakhuluma evidweni yathi ufuna ukumbulala uBhaka leyo nyoni ngayiplana liyonto kodwa ngeke ikwazi ukuyenza ngoba ngiyona insango kodwa ukuboshwa ngaboshwa namhlanje ngiphinde ngiboshwe ngingaboshwa mina almost every month ngoba ngiyakhipha ngalomlomo wami amaqiniso abanyakazisayo ngingaboshwa zonke insuku mina ngiphisho ngiphume bana kunogwajo obhazali khulule ufike ngibhaqe ngiphinde ngikhulule futhi ngingaboshwa namhlanje ngiphinde ngiboshwe kusasa ngiphinde ngiboshwe phambi kwakusasa ngiphinde ngiboshwe next week ngiphinde ngiboshwe mangibuye ngifike futhi ngikhulule ngaboshwa zonke insuku bayazi abangaziyo ngisasebenzele ePine Town bayazi abangaziyo ngisasebenzele ePine Town kangithi mase ngithele umuntu uyavuka ngizomvusa ahambe lo muntu hayi ngangimvusa ahambe umuntu aphile
bayazi lapha eThekwini emakethe sekuna 2 years ngayi khona bayazi bengumbuso umuntu aphile bayazi besinabo ngo1 April ngaqopha imanga kufika umuntu ethwele kanje umlenze uvuza wenza kanje phuma amathe ngomlomo waletha kumina esigodlweni esingaphandle ngathi abamuse phezulu ngamlapha bebuka abantu kwaqekeza wonke umuntu angiyonto yokudlala mina angiyonto yokudlala mina kodwa leyo kuboshwa bafethu angifuni uqamba amanga ngoba vele sikhuluma into zasemazulwini ngoba vele simele abantu ngimele ngisha abantu abanamabhadi mina ngithi lelo bhadi lakho akungabi elakho lithatha ulilahle kumina mina angiboshwe ngiboshwela amacala akho ngisho lokho mina ngoba ngeke ngivuma uxhashazwe khohlwa baba khohlwa futhi umuntu ongathi angivuma abantu baxhashazwe fosek kwayileyo muntu ongathi angivuma ukuxhashazwa abantu fosek kwayileyo muntu ngeke ngivuma baxhashazwe abantu ngeke baba ngivume baxhashazwe abantu ngeke ngivuma awu hibo sibonile phela thina bethu sikhula abantu bexhashazwa sikhula kuxhashazwa baba bethu afika umuntu athi uzokhipha ibhodlela egcekeni around ashutheke phansi qede athi ulikhipha egcekeni kanti ufakwe yibona namanje soxhashaza ngendlela ebekushaba ngayo baba hayi ngeke madoda ngeke hayi ngeke baba bethu babengafundile inomthelela leyo nto yokuthi baxopheke njengamanje bafethu sisizukulwane esifundile lesi and sigqugquzela imfundo futhi ngoba into emnandi ngamba mase ngithe le ndlela ngiyayihamba hayi baba lalela into mina ngayilwa ngisho u2 years kodwa kusuke kuzogcina lento engiyishilo angishaya amakhwaphwapho mina angishaya amakhwaphwapho ngayilwa ngisho 2 years 3 years lo ngilwile ngithi lo ngiyitheshe angishaya amakhwaphwapho ukuthi phuthumani nakho kuyabheda angiyenzi lonto mina ngitatazeni mina steady but surely hayibo angifundi uqamba manga thiwa nje kusasa ngiyaboshwa kulungile ngaboshwa kodwa futhi emnandi ngaphuma futhi kodwa angisoze ngaboshela ukuthi ngezi fraud angisoze ngaboshela ukuthi ngibulala umuntu angisoze ngaboshela ukuthi ngigebengile ngiyoboshela ukuthi ngikhuluma iqiniso mina makuthiwa ngiyaboshwa nayinto engayiboshela wayegebenge bani uJesu Kristu wayegebenge bani uJesu Kristu wageba ngabani uMandela obaba bethu njengoba babekade beshawa befaka emavenini beboshwa babegebenge bani babeshawela ipasi ukuthi lento le ungahambi ungaliphethe ipasi bethi bona asikwazi ukuhamba siphethe ipasi baboshwele iqiniso ukuthi bakhuluma iqiniso ukuthi asikwazi ukuhamba siphethe ipasi aboshwe hayi futhi nakhona mangathiwa mina ngiyaboshwa ngangena ku live ngithi hayi sengiboshiwe singibophile bangibophile okhikhe Bhoboza mangiboshwa abafundisi ngithi bangibophile osigujana mangiboshwe inyoni ngithi hayi singibophile impatha mangiboshwe ngo17 ngiyosho nje mina ngisho futhi ukuthi khululekani ngizophuma akusoze mina ngaboshwa kuthiwa irape kuthiwa ngirapile maningi amacala ama rape apending kwabantu amadoda maningi apending udot nje kuzohamba uconnecteke udot akasazovela amahlazo khona ngisho umuntu ovele ephepheni thiwa kade repa intombazane ethi uyayilapha ikhipha isilwane wayimunca eyirepa funa kuvela ukuthi umfundisi waliphi ibandla loya obemunca intombazane alishonga iphepha ukuthi umfundisi waliphi ibandla alishongo kodwa ngelinye ilanga kuzovela ukuthi umfundisi waliphi ibandla lo munca intombazane kuzovela ngelinye ilanga ngeke ngiveze kwanamhlanje kodwa ngelinye ilanga kuzovela ukuthi umfundisi waliphi ibandla kodwa there is something fishy there is something fish ukuthi lo muntu orepa intombazane ethi uyikhipha isilwane wakwenzwa ukuthi umuntu uyakhothwa i-private party bekhipha isilwane ngifuna asithole ukuthi umfundisi waliphi ibandla ngenhlahla ngoba kuthiwe balinde ukuthi aye enkantolo beke waye court usezovezwa ayikho into engiyilinde ngifundile iphepha kwathiwa kulindwe ukuthi aye court bese yaveza ukuthi owaliphi ibandla sifuna ukwazi ukuthi owaliphi ibandla
imuphi leli bandla enomthetho wokuthi abantu akuncelwe ama private parts wabo avele ibandla ningikhumbuze madoda ningikhumbuze ukuthi akuvele ukuthi umfundisi waliphi ibandla loyo kuningi okusazovela kuningi okusazovela futhi qamba amanga mina awukwazi asikho isilwane bafowethu esikhishwa ngokuthi bhekisa umuntu wesifazane phezulu ulokhu umkopolota udonsa udeva ukopolota ayikho into enjalo funa kuvela ukuthi lo mfundisi owenze lento ubani owaliphi ibandla uyithole lemfundiso ngoba umfundisi nomfundisi uthola imfundiso umuntu omgcobile makuthiwa umfundisi ongaphansi kaKhengbhaka kushuthi mina engifundise leyo muntu yonke ngoba phela mina omgcobile funa kuvele waliphi ibandla I can't wait alambe liyongena ecourt udaba sibone kodwa there is something fishy niyothi ngasho ukuthi waliphi ibandla nothi ngasho ngoba bafana nesiqamba manga akuzona zonke izayoni egangile ngoba into engiyitholile ukuthi umfundisi wezayoni yena kodwa liphi ibandla ngijahlela ukuthi iliphi ibandla kodwa wona izayoni kodwa nje bakuthiwa izayoni lo mfundisi hayibo ngeke baba nothi ngasho akikhuluma into engekho nothi ngasho ukuthi lo mfundisi omuncile owaliphi ibandla nothi ngasho waliphi ibandla funda kwezakho mase ngithe Zayoni ukuthi liphi lelo bandla ekugangiwe kulona tshela nje mina ngeke madoda cha ngijahe kabi kodwa madoda uvela nini enkantolo sithole ukuthi waliphi ibandla umuntu azokhipha isilwane kanti uzongena ingane yabantu ngedevu thiwa sithule emva kalokho ngeke mina ngithule khohlwane bafana bami khohlwane leyanto ilimaza isithunzi samakholwa alikho nje ikholwa lingenza lento ubugebengu kodwa khona kuzovela ngithi anongikhumbuza ukuthi iliphi ibandla asikakhuluma into eningi ngomfundisi asibheke ibandla aseva ngaphansi kobuholi bakhona ukuthi iliphi ibandla ubani umholi walapha asibheke leyonto sinqabile izolezo ukhona kuzovela awungeke manje ngicathi nezayoni sijahe kabi ukuzwa ukuthi ubani umuntu ophoxile ngoba khona izayoni ezimkhoza ngokumethemba uNkulunkulu khona la abagangayo bafethu umuntu ogangayo kungalimali igama lenkolo ngomuntu ogangayo usuke efundiswa umuntu ogangayo uye nomuntu osuke emgcobile awukwazi ukuthi ugcoba umuntu akabe umfundisi webandla lakho edeva abantu yikho leyo nto baba khohlwa nawe ukhohlakele emholi wakhe awuzweli ikholwa gcwensa vele kunjalo kodwa into engayisho nje bandla shemi nina abakombumbulu khululekani abakofolweni khululekani o South Coast khululekani kuyashisa ngapha ngapha koNdwede kuyabanda akuyena ayingeke koNdwede efolweni kuyabanda sidlala umfihla bhande manje kanti engeza iyabanda kamashu kuyabanda kama emlaza hayi kuyabanda kingibhaka kanti kushisa ngakuphi mayibheka le mawuqala udlula koMount Eskom ubheka le kuyaqala kuyafudumala ufuna ukushisa la ufuna ukushisa ngathi ibandla umoya ungiholela ukuthi lingalapha nakho udlula koMount Eskom hayi kuyashisa
nakuye ngabovelele mkuyashisa konjwe hayi sekuyabanda ndoda emhlanga ngikufudumele hayi basazongivuma abantu madoda phela sifuna ukwazi ukuthi lo muntu ongena ingane yabantu ngedevu ethi uyikhipha isilwane ngenhlahla ngoba ayikho into ezofihlakala icourt yoveza yonke into sifuna ukwazi waliphi ibandla khona kwadobhathwa ikhululu uthi ungibamba ngala ngiphume ngala uthi ungibamba ngala ngiphume ngala waliphi ibandla ngoba asipromote lonto asik nawe umuntu wesifazane umuntu bethu ukukhipha isilwane ngokuthi vula amathanga ayikho lonto ungawavula manithandana noma nivumelene hayi kodwa kuthiwa khona isilwane esikhishwayo ayikho lonto bafethu baba yini ngakhuluma kuze kushona ilanga indlela engithanda ngayo kuyashisa kuyabanda ake silindeni nje mase kuyiwe court ukuthi sithole ukuthi iliphi leli bandla leli lalo mfundisi okhothe intombazane wayikopolota ngemino uyabona wayivulisa amathanga iliphi lelo bandla lomfundisi asave under ubuholi balo ufuna ukuzwa lokho mina hayi mina lelo bafethu ngifuna ukukhohlisa mina mangathiwa nje manje thiwe ayibo kahleni funda uqamba manga mina ngithi hayi khohlwa baba khona iqiniso kunokwadobhathwa ikhulule mina kufoka amakhanda ngumafavuke njengeda ngabantu zange ezingene lezo bongo uma ukuthi ngihlala ngihamba ku freeway aziviki ikhathi zokuthi ngichallenge mina ziyafika kodwa ngisuke ngizonqoba kunjalo baba sengizonqoba ngoba unqoba yini ukuthi mangiqeda lapho futhi iqiniso ngizobafundisa abantu iqiniso hayi mfethu hayi mhla ka3 hayi zobe ibuya mhla ka3 hayi kumnandi kuyabona impela khona abantu engakaze beze uthi omunye umuntu hayi ke ngibhaka ngeke ngihluleke nje yongena esangweni ngobe ngikhona nakho ke sike sibe ndawonye nje kube mnandi nje madoda kube mnandi nje hayi ke papa yini akuvaliseki mangabe ufuna umakhandakanda before lokho ungangifonela 0798130260 ma ukuthi uthe uthi uyafona ucingo la ngabanjwa send uWhatsApp ube straightforward ukuthi udinga ini ngizobuyela kuwena angikhulumi ku Facebook angikhulumi ku inbox please bandla ningadlali igame lezi ezigcolela zithi ziyimina ku inbox angikhulumi ku inbox ngiyabona impela bathi bayeza ngomhla ka1 umhla ka3 June abanye bofika mhla ka3 June and lapha yana ke kobe sobe sethe ngekusaba inyama kuphela kobe kukhona ngisho ukudla kobe kuphekiwe sobiza the best caterer ever ayobe niphekela nje baba yini bafethu